Esibekwe insizwa. Mangimuzwa, uyongilungisa, dokotela, masiqhubeke. Yes. Kwi voice note yakhe ngathi zimbili inkinga. Hey, izintathu. Yabo, eyokuqala leyo yokuthi induku yakhe iphelelwe amandla iphakathi. Okwesibili kube engikuzwile, uzokuveza okwesithathu, dokotela. Okwesibili kube ukuthi ukuze aze afike kuvuthondaba sekudinga cabanga omunye umuntu, okusho ukuthi, dokotela, ma usukuleso simo esinjalo, uyokuqondisa nami ukuthi ma kuleso simo induku yona isungena nkinga, isuke isafisa ukwenza, bese kuba ukuthi mhlawumbe akuqedeki kulo, usuzoze ngengqondo umeme omunye omunye azoba ingxenye yalomdlalo, yalomdavazo, bese kuyima ufika kuvuthondaba kulaba abaphahlukayo, kungenzeka nethuba lokuthathuka sekhiphane amagama. Eish. Kodwa ke kulungile. Nansi ke yesithathu, ukuthi nomama manje usemuza ukuthi udry, yabona, sekuyinkinga leyo. Uyabona, so ongase kwenzeka ukuthi yiko futhi kwakona lokho kumenza manje agcine esecabanga lo wesithathu umuntu, ngoba usebona ukuthi nangu lo mama udry. Kanti umlaleli, sothi uma sesiyenaba le ndaba, Mshengu, simbonisa ukuthi konke lokhu kuyalinka, kuyaxoxa, kuyihlobo konke lokhu okwenzakalayo. Okay, now mhlawumbe nje uyazi, Mhlengu, le ndaba le abantu baningi eyenzeka kubona. Okay, so le ndaba le ijulile, kodwa futhi indaba ekuhlaza, kodwa eyiqiniso abantu abazinyezayo ngayo kakhulu, so kubalekile ukuthi asikhulume ngayo namhlanje. Ekhulunywa le, ikhulunyelwa phansi. Khulunywa Mhlawumbe phansi. okokuqala asidlulise ukubonga kakhulu kubhuti ngokuthi abe nesibindi sokuthi athumele le voice note, sikhulume ngalolu daba. Kakhulu. Into Kakhulu. evamile yini kangakanani le, dokotela? Dokotela. Ivamile kakhulu, njengoba nje sisho ukuthi abantu abaningi abayikhulumi, ngoba umuntu uzitshela ukuthi into eyenzeka kumina kuphela lena. Okay, kanti into evamile iyenzeka kumuntu kuphela. Into ebalekile ukuthi wena ukwazi ukutrace ukuthi isukaphi lento, ngoba izokwenza ngenongubani, izokwenzeka, izokwenza ngelanga udiniwe nje, afike umuntu wakho afuna ukuthi yenzanani, wena ucasukile, kanti nomphambili wakho ucasukile. Uthi kade ufuna uvela ubonuwa, kanti hayi, usacasukile, kwakadluli kuleya nto bekade yenzekile. Asikhumbule ukuthi phela umdavazo, Mshengu, uhambisana nayo yonke imizwa. Okay, ziningi izinto ezingamenza ukuthi awe uma sikhuluma ngemizwa. That is why abantu kufanele ugeze, unuke kahle, ngoba umuntu umenuka kahle kukodwa lokho kukuturn on. Okay, ukuthinta umuntu, ukuthinta kanjani, kukodwa lokho kukuturn on. Okay, i connection yenu, imizwa yenu, ukuthi niyafilana yini, nizwene yini nangokwemizwa. Nangokomoya. Nangokomoya kukodwa lokho futhi kuzokuturn on. Izinkulumo yini, izinkulumo ezike zabakhona phakathi kwenu, if ke kwa nezinkulumo ezijava Kwakhishwana namagama amagama amabi. Amabi yahlala engqondweni. Yahlala, uthi alisenixolelene, but khonto ehlalile oyishilo wena, kuzothi la senidavazana khona, siniyathintana, isiyavuka futhi isiyavela lento. Okay, so uyayibona ukuthi how Okusho imizwa ukuthi nje. Nithandane nina nobabili, dokotela, nithandane kube mnandi, kanti usuwaliwe induku. Induku Sidubile, inechuku phela, thola siyidubile induku. Now asikhumbuzane, Mshengu, ukuthi ukuvuka kwenduku kusuke kwenzeke njani. Alright, ngesikhathi induku ivuka, imizwa yakho, uyazi ukuthi naku ukuvukelwa kwemizwa yakho kuyenzeka, then kusenda imessage engqondweni yakho. Ingqondo masisenda imessage kumphambili ke manje ukuthi, "Hey mphambili, vula imithambo wena kuze igazi maligijime ligcwale phakathi kumphambili." So ngesikhathi nalo igazi lingena ligcwala phakathi kumphambili, ne into eyenzakalayo kufana nokuthi iyavokoma, ngathi ifaka iyeast, ngoba ngesikhathi ivokoma legcwala, ithi ivala ukuthi igazi alingaphumi emaceleni, so alihlale ngaphakathi kumphambili induku, ngoba igazi kunemthambo elingenisa igazi, kube nemthambo elikhiphayo. So ngesikhathi ivokomala ikhula, ithi kuba nemthambo eyivalayo ukuthi igazi alingaphumi manje kuyona induku. Okay, so lokho ke kuzokwenzeka ke if wena ukuthi uvukeliwe, kuzolokhu lihleli ngaphakathi kwanento ezokwenza ukuthi lemthambo le ivaleke, then igazi seliyaphuma. Okay, Or into ezokwenza ukuthi igazi alingaqhubeki lingene ngaphakathi, isiyawa futhi induku. Or i-message leyo yokuqala ebengikhulume ngayo eyengqondweni ethi, "Hey ngqondo, kumnandi le ekhaya, imnandi lento." Okay, ukuthi ayisend imessage ukuthi imthambo ayivuleke. Uma nayo leyo signal eyengqondweni kwakho into edisturbile ingqondo, izowa futhi induku. Okay, so uyabona ukuthi kuleyo network noma yini ingenzeka lapho ezogcina seyenza ukuthi induku iwe ingakafiki kuvuthondaba. Alright, now izini lezo ezizokwenza lokho ukuthi makwenzeke? One, kwayizinto ezo affect ukuthi igazi alisangeni kumphambili. Izinto ezinjani ke lezo? So inkinga esifana ne-BP, unenkinga ye-BP, udla amaphilisi e-BP, unenkinga zashukela, uyabhema noma yini oyibhemayo, ngoba khumbula ukuthi ugwayi of any kind, ugwayi uzokwenza ukuthi imithambo yakho iphalele uplastiki. Okay, so imithambo yakho ayikwazi ukuthi stretch, ibe nalwastiko wokustretcha, then ke igazi alisakwazi ukungena ngendlela ngoba imithambo yakho ayisastretch. Ayisastretch. Okay, so lezo zinto zizokubanga ukuthi imithambo yakho ingavuleki, one, ngoba kusho ukuthi le gazi alisangeni ngaphakathi. Okay, two, into ezokwenza ukuthi le chemical, yabona kune hormone lesilisa esithi testosterone, into ezobanga ukuthi leyo hormone yakho yesilisa yehle, ngoba leyo hormone iyona eyenza ukuthi uhale njengomuntu wesilisa. Uma ubona umuntu wesifazane, umbuke epakishile ehamba inqunu ehamba, uyabona uyavukelwa, ngoba leyo hormone yesilisa ezokwenza ukuthi ihala. Okay, if kunento ezokwenza ukuthi wena leyo hormone yakho yehle nako futhi, lokho kuzokwenza inkinga ukuthi futhi unga uzizwe ungahali, undivindivi nje, imizwa ingabi khona. Alright, now ziningi ke futhi into ezingabanga ihormone leyo. Ngizongena uma sengikhuluma entweni esidlayo, but even ne-lifestyle yethu, waba nomkhaba. Umkhaba enye yezinto eziwubangayo ukuthi leyo hormone yehle, because once wanomkhaba, so namafutha wena la around isisu sakho, amafutha kumuntu wesilisa ahlala endaweni e-wrong, amaningi amafutha azokwenza ukuthi le hormone lesilisa ayijike ibe hormone yesifazane. Alright, that waphoxeka manje. That is why, Mshengu, if umuntu wesilisa eseba namafutha amaningi kakhulu, usegcina manje nomzimba wakhe usuba ngathi umuntu wesifazane, uba nama hips, abe nezibele nezingalo, uyambona abe nama stretch marks, because usegcina manje umzimba usuba ngathi umzimba womuntu wesifazane, kanti ingoba umzimba wakhe, because of amafutha agcwele emzimbeni, useshintshe i-chemical yesilisa yayenza i-chemical yesifazane. Alright, so once wena wane-chemical yesifazane eningi also egazini lakhe, obvious ngeke induku izivuke, ngoba manje wena ugcwele i-chemical yesifazane ngaphakathi kwena, ayikho le yesilisa ezokwenza ukuthi induku mayivuke. Alright, usukuphoxeka mshini. Buya, buya babazi. Ah, manje Buya. Ngicabanga lapha yabona. Sokukude. Baningi insizwa, sengicabanga. Oh, okay, asiqhubeke, but ne medication, yabo, ngeke ngakhuluma kakhulu. I think bekuyikhona this year before le season sikhuluma ngemithi, chronic medication, whether i-HIV or asthma, i-BP, ushukela, inhliziyo, ngayichaza yonke ukuthi izoku-affecta kanjani kumdavazo. Okay, so ngeke ngingene kuyona, kodwa ne medication esinikeza yona so odokotela kuma patients azoyi-affecta futhi induku, igcine imithambo ingavule ngendlela masivele yawo. Fanele ngayo. So umlaleli kahambe aye khona okhozini, ikhona la kade sikhuluma nge-chronic medication nje ukuthi i-affecta kanjani induku. Ayoyibheka Uzoyithola leyo podcast. Okay, kodwa nami ngizoyifaka futhi kule weekend okhozini ukuze umuntu emefuna ukuzibona ukuthi mina lo umuthi engidlayo iyangi-affecta yini, mhlambe iyona, hhayi ngoba kuwukuthi induku inenyongo, but it's because of le medication engiyisebenzisayo, ukuze ahambe ye kudokotela wakhe amsize ayishintshe. Alright, then okukhulu okukhulu, futhi ngizophinda kulomlaleli, okukhulu kuba isimo sobudlelwane okusona, okay? Ngaleso sikhathi. Ngaleso sikhathi, ngoba Ikhona nengxabano? Yes. Ngabe lu one sided? Uyabona? Ithini into yakhona? Uyabona, isimo sokuthi ubudlelwane benu bume kanjani kuya-affecta kakhulu ukuthi umphambili wakho uzo-reacta kanjani if kuke kwanengxabano. Njengoba ngishilo nje ukuthi mhlawumbe kube ney'nkulumo, kunezinto endlule kuzona, nathi ayi siyadlulisa nje, kodwa anizange nidile nazo, so wenzela nje ukuthi ayi asidlule kube noxolo, kodwa awuxolile ngaphakathi, nawo umphambili awuxolile. Izimo ezikwenze ukuthi mhlawumbe wena uwumuntu wesilisa uzibone unyazeka. Ukuthi yazi lento iyangehlisa isithunzi. Okay, zizoku-affecta uma ubulisa bakho kumele kuperforme, kuziveze ukuthi ngiyindoda, ngumlisa. Ngesikhathi induku kumele isebenze, ibonise ukuthi cha, ngiyindoda, izowa ngoba kukhona into ngaphakathi kuwena ethi cha, khona into eyenzekile mina engishaye Kulo muntu uye futhi mhlambe uye uyenzile futhi leyo nto leyo. Kuye futhi, or mhlambe nje kune stress ku relationship, ne stress zemali, imali ayikho, ne stress ukuthi ingane aniyitholi, nifuna ingane. So ziningi izinto ezingastressa, or even kukhona into wena umuntu wesilisa odlule kuyona, okay, even kwi past relationship. By the way, past relationship, ujolelwe u-ex wakho. U-ex wakho ngesikhathi ejola, wehlisa isithunzi sakho ngoba omakhelwane bebazi, abantu bebazi, wena wonke ungazi. Umuntu bazi, wena usuzoyibamba. Ekugcineni. Hlusa isithunzi sakho leso nendlela wena ozibona ngayo uyindoda ngakhona. Alright, so uthi wena sunenye inkomo ongayona leya nkomo eyenze Inkinga. isigameko. Sunenye inkomo manje, sunenkomo B manje. Lapho kodwa unkomo one sebethe- Sebade mhlawumbe awusamfuni futhi unkomo 1, kodwa isithunzi sikankomo 1 nento ayenza kuwena isahlezi kuwena. Uthi uma ubona enye inkomo uthi, "Ha, nansi lento eyake yangiluma." Ivela umphambili, usiyasaba, usatshiswa yilento. Okay, so uyabona ukuthi ziningi lezi zinto ezichakelayo which can make ukuthi induku ithi kade ivukile iwe for no reason is ngaphakathi. Well, for these reasons, but also if usobuyela kuyena ubhuti, uthe ubuye yena acabanga omunye umuntu, uproblem Ukuze number 3. Ukuze afike kuvuthondaba. Problem loyo. Usefanele a ayo Uproblem. Ayomema. Eyonkinga ummemi, problem number 1, either ku Ulala relationship ulala nabantu nabantu ababili. ngesikhathi esisodwa. Uyabona manje induku ivele ikhathala ukuthi ha, ngifenda abantu abayi-2 one time, uyabona, ngoba lo munye usengqondweni, lo munye ola induku kangazi ukuthi omuphi ngimfendayo manje, ngifenda osengqondweni nini noma lo okumphambili. So nako lokho abantu abafantasizayo, umuntu osebenzisa kakhulu iporn, ngoba nako ukusebenzisa iporn kakhulu kuyayithatha ingqondo yakho. Uthi uma sukulo muntu wakho ayisavumi kahle ngoba wena susebenzisa kakhulu iporn, or wena sushaye kakhulu indlwabu, ngoba umzimba wakho usujwayele ukuthi hayi, lesa sandla usayijwayele, leya feeling yenkomo. Okay, nomuntu ofantasizayo ke, and now umuntu njenganayo uyafantasize. Alright, so manje umuntu uma efantasizer, sometimes usuke fantasizer ngoba pff, iqiniso leli, mhlawumbe ufantasizer ngoba akekho satisfied naloku anako. Lo alo, yes. Mhlawumbe akekho satisfied nalo anaye, okay, or indlela yakhe yokuthi akalahleka, aduke nje, aduke ngengqondo, uzohamba afantasize. But konke lokho kuyindlela zabantu zokuthi bazivuselele imizwa yabo, agcine sengena kuleyo nkinga leyo. Alright, kodwa ekugcineni uyabona ke lapho umshengu ukuthi kokubili lokhu sokwakha ukuthi bebo babili kube khona ungaxhumani ngemizwa. Yebo, bayathandana, okay, but abasaxhumene bobabili ngemizwa, okay, ngoba manje uyabona nomama usewumile na ukoma kwamama kule instant, ngoba ukoma kwamama ngaba into eziningi, alright, but kule instant kungenzeka ukuthi wome nje ngoba usethi, "Hey, kusizana ukuthi ngile ngivukelwa ngiba manzi lana, lo muntu uzongishiya halfway, sengimnandi, ngcono ngingavukelwa nje at all." Igcina inkomo yakhe ayisakhipha uketshezi, ngoba phela inkomo izolikhipha uketshezi ngoba silindele umphambili, but lana kho umphambili ezowulindela ngoba umphambili isosha livele liwe liphakathi nendima. Umama usegcina umzimba wakhe, akusho yena, so kusho umzimba wakhe uthi, "Ayi, ngcono ngivele ngiyeke lento once, ngingavukelwa mina." Ukujabulela ukudla okwaziyo ukuthi kunjani, ukwenza uhlale njalo uma kuyiwa kuleyo restaurant kuyodliwa, usuke usunako lokho. Ukuthi Kodwa meke wathi taste. Wafika khona wathola ukuthi ukudla kwakhona akukho right, ikhona futhi nento ethi ungaphinde ubuye. Ngaphinde. Uyabona lento ifana nokuthi uyezwa ukuthi iyanuka ibraai lekhaya, kodwa uzuyidla le nyama. Uyakwezwa kuyanuka ukuthi kuyashiswa la ekhaya, kuyashiswa inyama, kodwa ugcina ungayidlile le nyama. Uyabona, ugcina usuyivalile imizwa yakho, uthi ayongcono angingasayihaleli ke kwayona braai. Ngoba vele. Ngoba vele ayikho into ozokwenzeka. Akungaqali ukuqalwa ke futhi. Angaqali, uyabona. So ungathola ukuthi kwayena ke mama ke manje usenaleyo nkinga yokuthi imizwa yakhe usegcine uyayigcinezela ngenxa yokuthi uyazi ukuthi uzosala halfway ngenxa yababa. Or mhlambe it's not because eduba, mhlawumbe uyamsupporta, uzama ukusupporta ubaba ukuthi eish, yazini, umzimba wakhe uzama ukuyisupporta le ndoda yakhe ukuthi ngoba ngiyamazi vele ukuthi ngeke azaye ndawo, angivele ngingavukelwa kuze ngingaphoxeki. Uyabona, so it akusho ukuthi uyamgxeka. Mhlawumbe umzimba wakhe uzama ukumsupport, ukum-accommodate, ugcina useba dry. Manje nobhuti useyibona inkinga lento ukuthi, hey, manje nalomuntu omile, angicabanga omunye umuntu, uyabona? So kuze ngifike mina somewhere. So uyababona ukuthi bobabili labantu abayikhulumi lento kuyiyona ingqikithi yenkinga yabo. Nomunye usezenzele yakhe isolution, nomunye futhi usezenzela eyakhe isolution. Lo wesilisa ungathola ukuthi naye usenexhala lokuthi useyasaba ukuthi, awe mama, engeke ngathi ngiyangena lapha ngintomzodwa, uzovele awe umphambili. Nomama useyasaba ukuthi, hey, lo muntu ngizothi siyaqala, ivele iwe lento, angivele ngibe dry, usho umzimba wakhe ke angaqala. So lo wesilisa, the minute wayicabanga ukuthi, eish, ngizothi ngithi ngiyangena lapha, ivele iwe induku, believe you me, izokulalela induku, izokwenza exactly that, izo Akhona amanye amaqhinga ke lapha, dokotela, singakayi kulombuzo ukuthi le nto ihlasela abantu abaneminyaka emingaki, iyahambisana nokukhula. Kodwa khona amanye amaqhinga abantu bethu abavamise aqhamuke sethu sisi yabo lento yokuvele yokudla okuphekwa manje manje, kuyasheshiswa, phuthuma manje. I-quick. Hayi, le quick ukuthi sifuna ukushaya okuzoba i-quick, bese kuzoba i-quick, dokotela, bese siyakuthokozela. Uyabo le quick ethi ingoba ngiyazi ukuthi ngase uma ngingaphuthumi, mangaphuthumi, ingase, so asivele siphuthume masinyane, athi ewa, kodwa sibe sesishayile quick quick. Ish, bazi ukuthi ke ngithandani, last weekend kwi YouTube yami, ngithi kwi podcast yami njalo ngo6, bengifundisa lo wesilisa ukuthi owesifazane umthinta kuphi, kanjani. Bengimphethe untomzodwa lapho ekhona. Bakhombisa. Yes, obukhona ufundile. Vele ke So uyabona kumuntu onjalo kozaziyo ukuthi khona le ngizofika ngiqede khona, so kufanele ngithi uma sengifika akusheshiswe. Mqale umama, wenze sure ukuthi even before ungena, ngoba uyazazi wena uma ungena uyashesha ukuspring, mqale ngaleya ndlela kade ngifundisa ngayo lapha yana ku YouTube yami, umenze afike. So noma usumngena wena, uyazi ukuthi vele suungenela ukuthi yena at least usedelile kwawena, awusenayo leya pressure yokuthi kumele perform, awusenako ukusaba ukuthi makafike, makafike. Sumfikisile umama, kukhona ukudela asekutholile, suyongenela nje nawe ukuthi suyoqeda. Yebo, uyawufuna umphambili wakho kuyena, kodwa ayisekho leya pressure engangokuthi umshiye e-halfway kade excited. So mqale ngaleya ndlela, afike, umuzwe ukuthi cha, ufikile. Ufikile. Suyangena ke manje wena, fana nokuthi suwenza uround 2, kodwa kusawu round 1 kuwena. Kodwa la, dokotela, ukhuluma ngomuntu ongathi imoto yakhe, injini yakhe i-right. Yabo, umuntu oyazi ukuthi injini yemoto yakhe iyabhabhaza, uyoqala u-quick quick wakhe awuhambi ne-romance. Uhamba la. Angithi romance, uthi wena, dokotela, ukuthi kwi-romance kufanele azinikeze ithuba, ngoba abesimame bathatha kude, azinikeze ithuba nesineke. Ivuka ngaleso sikhathi-ke, yabo, ngesikhathi esenza ithinte, kwesinye isikhathi ukuthinta, aka ukuthinta kwakhe, ukhumbule okwakhe kuya hayi ngokubhekelwe isimo sikamama, siya ngaye. Ngaye ukuthi kwagcwala. Meke wama, akangeni, ngoba ngiyothi ngiyoqeda romance, uyobe sejuli naye ngesikhathi ekufanele ngiphake, akusekho kuhle, ayisekho yona, akusekho wona ukuperform, sekuyi-disaster. Sekuyi-disaster ke. Seqala lapho. Lapho-ke futhi ukukhuluma ukuthi kade kade ngimbambile, manje ephila, manje bese fanele angene. Bese lo wesilisa athi, angithi bungafuni kungena, kanti bengakafanele ukungena. Bengakafanele ukuthi angene. Kodwa ke uyabona ke, lokho kuhlukile, ngoba loyo it's either loyo either uthi uyavuka achithe, asheshe achithe, or uthi uyavuka kodwa avele awe engakangeni. Okay, so loyo still usumvusile umama, still mthathe umbeke, even though usuyambona usekudisappointile lo, mthathe lo, wenza ukuthi icala libe linye la, kungaba amacala amaningi. Okay, mthathe umama umbeke lo kumele ukuthi umbeke khona, umfikise nakuvuthondaba, even if lo wakho uyambona ukuthi yena usehobile, akasafuni ukudlala. Dokotela, kwasho wena wathi indlala ibangula ndawo zombili. Oh, naye usuke senolaka. Ndawo zombili, angithi yabona lolu laka lakho lokuthi kade ukhala ngokuthi iyawa futhi ikuphekela phakathi. Sengiqhamuka namasu mina ngedwa ukuthi ngikayikhulumi asheshe. nawe. Ethi Meke ngoba yabo nginalento ethi kuyama. Angiphuthumeke ayongena. Kanti akakalungi. Akakalungi phakathi. Kuyongena phakathi. Kodwa ngesikhathi unguvimba uthi ngiyongena. Okunye futhi okuqhubekisa ukuphela amandla. Hawu, uyangivimba futhi. Yabona ke lokho sengizogcina sengithini hayi wena nomcebo. Kodwa yabona lokho sokubanga inkinga ngoba ngempela umama uzothi awukwazi ukuvela ungene nje angikho ready. Kushuthi uzenzela wena. Kushuthi uyongena nje lapho kophefumula uqine uqede. Uyabona nje dokotela lokho esikhuluma ngako manje. Ngiyazi kumlaleli ekhaya. Ikakhulukazi besimame. Ngiyafisa ukuthi lapha kuwe ekudeni zakho laba abanalenkinga yalaba abantu besilisa benze njalo. Sendana ama message sifuna ukuzwa ukuthi nithini. Bathumela imiyalezo. Yes. Ngifuna ukuthi kule nkinga ke esikhuluma ngayo namhlanje. Iya ithini iminyaka? Iyahambisana nokuthi usumuntu usemdala mhlambe. Look, vele khumbula ukuthi if kuwukuthi umuntu if esemdala kuba nokushintsha khona. Of course number 1, if kuwukuthi umuntu usemdala le hormone ebengikhuluma ngayo vele iyaqala iyehla, okay? Kodwa again ngizomkhulumela lo mdala, okay, because umuntu uma la ko 20 30, okay, le hormone yakhe isuke isaphezulu kodwa akakakwazi ukuthi ayicontrol, okay? Kanti lo omdala useyakwazi ukucontrol umphambili wakhe, uyakwazi ukuthi akwazi nokudelaya ukuthi angafiki awubambe. Kanti lo osamusha yebo iphezulu le hormone yakhe kodwa abanye abakwazi ukuyicontrol. So ilaba ukuthi mefika avela achitha freeze aqine aqede because akakakwazi ukucontrola kahle, akakakwazi ukucontrol ama muscles akhe ukuthi if ezwe ukuthi awunako ukushisa kuyagijima sekuyeza ukuthi ngiwucontrola kanjani ngibambe ngimince. Kanti lo mdala as much as ihormone yakhe useyakwazi ukuthi uyazi ukuthi cha ngiyazi ukuthi ngizominca kanjani ukuze ngisibambe isidoda singaphumi. Uqhubeke umdlalo. Uqhubeke umdlalo. Zikhona izifo kuyibantu ziba khona ezinye izifo ezingaba imbangela yalokho. Omunye umuntu uthola ukuthi mhlambe vele usehlaselwe lezo zifo. Uyawabalula indaba zo BP. Yeah, kakhulu. I mean, ilalela ziningi. I-BP izokwenza lokho. Isifo senhliziyo ngoba khumbula phela kusho ukuthi inhliziyo ayisaliphampi kahle igazi ukuthi liye phambili okumele liye khona. Isifo se-BP, isifo senhliziyo, isifo semthambo, noma yiphi imithambo. Udokotela wakho uthi unenkinga ye-cholesterol, khumbula ukuthi cholesterol izoblocka imithambo yakho, nako futhi lokho kuzokwenza. Isifo sezinso, khumbula ukuthi izinso ziyasebenzisana nomphambili. So wanenkinga wena uthi umchamo wakho uyabambeka, uyasalela umchamo, uyashisa, basobha konke lokho kuzokwenza. But also iqolo, uyazi Mshengu iqolo asikhulumi ngalo enough ngoba khumbula ukuthi lemthambo uma ngithi iphuma engqondweni iyohamba iyodlula eqolo, isuke eqolo ijikeke ihambe iye lapha phambili kumphambili. So wena wanenkinga yeqolo, yazi ukuthi siyawugcinezela mhlambe lo mthambo kuwena ofuna uhambise i-message ethi hey kumnandi la ekhaya, okay, then ayisafiki lapha yamasesi yawo induku. So uyabona inkinga zonke lezo ezingase wena uzwa ngathi cha nginenkinga nje emzimbeni iqolo, kodwa ilona ongathola ukuthi lona eselisinda ukuthi induku yakho nomphambili wakho usukume. Dokotela, ngiyacabanga ukuthi bakhona abathumele ama voice note. Yes. Mhlawumbe sibathathe sizwe ukuthi bathini. Angaze siyanda sikusekhenge. Kwesikhathi idalwa ugwayi bese uyeka ugwayi wehlisa nokuphuza utshwala. Kuthatha isikhathi esingakanani kuphinde ubuyele esimeni sakho ukuthi ube right, or kumele kube khona izinto okumele uyithole ukuze ube right? Ngiyabonga. Ngibingelele Dr. Mthembu noMshengu. Yazi mina ngine-problem eyi-one, icishe ithi ayifani neka-anonymous. So mina ngokuthi nje like uthola ukuthi uma ukuthi awunaso like ngathini, I'm sorry, uma ukuthi awunaso isinqa sewukuthi yazi eveliwe nje, kodwa uma unesinqa uzophatha ithanga isinqa eyi iyavuka, kodwa ukuthi unayo iwa nje angazi kanjani anonymous, ngoba even noma ngenza umdaba so ngiyathanda nokuthi ngiyikhise before nje ingikhuthaza. Angibingelele emsakazweni Ukhozi FM ebusuku nje kudokotela nawe Nkosinathi. Ngicela ungazisho So mina ngikhathazeke ngilokhuza ngokuthi mina ngiye ngibe nenkinga uma ngidavaza sometimes. So in most cases nje ngithi nje uma isangena nje into yami ngisayifaka nokugijima igazi nje kakhulu ngizovutha indaba ngivele ngifike same time mhlawumbe uthole sengeke kuphele ngisho iminutes. So leyo nto iyangikhathaza kakhulu ukuthi ngani and futhi sometimes into ebuye ibe inkinga ukuthi ngizothi ngisafaka ngichama then kube kuthatha isikhathi eside futhi ukuthi iphinde ngivuke. So udokotela angazi noma khona ungisiza lapho angichazele kabanzi. Dokotela, okokuqala kale ndaba ukuthi ikhona into yokuthi ikwazi ukulungiseleka le nkinga okungenza ukuthi udala ugwayi noma utshwala sebuyekile, kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi akwazi ukubuyela esimeni? Yeah. Uyabona ke, if kuwukuthi bidalwe ugwayi and utshwala, by the way, utshwala nayo uya affect, kakhulukazi uma uphuza kakhulu utshwala. So ugwayi uzo affecta ukuthi imithambo yakho ivuleka kanjani. Now of course uku-exercise is one lifestyle. Akawuyeke kuqala utshwala, I mean ugwayi kufanele awuyeke notshwala or abehlise utshwala, ngoba ngiyazi abantu batshwala uma wathi akayeke utshwala, hawu, uyazi ukuthi ayikhulumeni into, at least asithi akawehlise, okay? But very important uwumuntu wesilisa ukuthi awuhambe uzi-check nje, ucheck umzimba wakho, ucheck ukuthi azikho yini izifo ezikhona, njengoba ngishilo ukuthi ushukela, ucheck o-BP nazo zonke izinto ezingabe zibangwe yiwona ugwayi noma utshwala. Uhambe kudokotela, ucheck ihormone yakho yesilisa ukuthi ikhona yini, isasebenza kahle yini, okay? And then two, zama ukuthi u-cut down kulezi zinto ezigcinezelayo, ophoni, izikhuthazi, okay? Ngithi mina izikhathazi ngoba zizokhathaza umzimba. Zama ukuzehlisa lezo zinto owaziyo ukuthi zizoku-affect. But if suthi ke manje, cha, sengifuna ukuphila impilo right, sengiyajima, ngiziyekile lezi zinto ezi-wrong, Dr Mthembu, yebo, uyakwazi ukuthi uzireverse lezo zinto, ngoba kusho ukuthi nasekudleni kwakho kufanele ubheke ukudla okudlayo, ukudla osikwaziyo ukuthi kuyasiza ukuthi ekuvuleni imithambo. For example, uyabona nje ukubona uma ufike kumina umuntu uma ephuma lapho uphuma nebhodlela le juice ye-beetroot, okay? Ngoba i-beetroot inhle kakhulu, inyusa enye i-chemical kuthiwa nitric oxide ngaphakathi efike yenza ukuthi imithambo yakho ayirelax. So even if ibiqinile imithambo yakho, iqansile, then i-beetroot is very good. Ijuice ye-beetroot nje izokwenza ukuthi imithambo yakho mayirelax, okay? Kusho ukuthi singasho ukuthi owesilisa nowesifazane akube yinto nje abayijwayelayo indaba yokuphuza, noma ukudla wona ubeetroot. Yes, ubeetroot nokudla okuhealthy. Ngizokutshela mhlawumbe ngikubale lokho kudla ongafunele nje ukudla. Udla ubeetroot, izinto ezifana ne-watermelon. Nini watermelon ngesiZulu? Yeah, bayibona. I-watermelon nayo is very good ngoba inenye i-chemical esithi thina i-citrulline, which is also very good ekuvuseleni imizwa kuwena uwumuntu wesilisa, okay? Uginger negarlic izokusiza ukuthi imithambo yakho igazi maligijime. Izinto ezifana no cayenne pepper ekudleni, but ungakufaki, ungawudli phela cayenne pepper, uzogcina suba nezinkinga zama ulcer, but ufake ekudleni ucayenne pepper wangampela, na hayi futhi lona hayi o paprika nobani, ucayenne pepper, okay? Ngoba uwodwa lo uzokusiza ukuthi makuvuleke imithambo yakho, okay? But ukudla yazi kunokudla kwethu kwesintu, omfino, ngihlale ngikhuluma ngentufeshe ke nasemini, very good ukudla okugood lokho owaziyo ukuthi uma ukudla, but yehlisa oshukela, wehlisa into ezine acid ekudleni kwakho, wehlisa amafutha. Again ngiphinda kulento yomkhaba, alright? Wehlisa ukudla okunamafutha ngoba wehlisa amafutha egazini lakho kuze umzimba wakho ungathathi amafutha lawo uconvert i-chemical yakho yesilisa uyenze ibe chemical yesifazane, okay? Mina ke uyazi ke Mshengu, more than anything umuntu ngiqala ngimclean qala. If kuukuthi ngiyamtreat, ngikufaka emshinini yami, ngikudrain acid, ngikukhipha inyongo le eyinyongo, okay? Ngiclean izinso ngoba izinso ziyasebenzisana nomphambili, ngichathe ngoba sokuclean umzimba. So uthi sukudla konke lokhu kunye ukudla, but umzimba wakho usuke usu clean, alright? But ngingamtshela umuntu nezinto engizisebenzisayo mina kwi-situation enje, kunama-herbs, kunamatiye umuntu engimenzela wona. Like for example, if ngizokwenzela if uzophuza izinto, u-ginseng kwi-herb ungayithenga nalaphi, uyifake etiyeni, uyenze ibe itiye lakho. It's very good i-ginseng ngoba izokwenza ukuthi ube ne-stamina, uvukelwe, kulo muntu onenkinga yokuthi induku yakhe ayifuni ukuvuka, okay? Kunezinto ezifana ne-maca. I-maca yinhle, izokwenza ukuthi umzimba wakho u-produce isidoda. Izinto ezifana no-ashwagandha, sengama-herbs wonke lawo, okay, esintu. Into ezifana no-ashwagandha, i-ashwagandha ke inhle kwi-stress, kulento bengithi engqondweni, if ingqondo yakho ingekho right, then iya-suppressa imizwa yothando. I-ashwagandha izoku-relaxa, i-good, and then ngokwenze njalo izo-boosta nayo i-testosterone, i-hormone yakho lesilisa, okay? So maningi ama-herbs ongase uwathole azokusiza ukuthi if wena uyadla, yenza sure ukuthi ekudleni kwakho namatiye zikhona lezi zinto ezi-healthy. Mina-ke angizwani nale mithi yethu esiyikhiphayo sowudokotela yama-chemical, ngoba kwayona iyizikhuthazi, okay? Igcine isikugcinezela, uluku ujovile njalo, usebenzise yona njalo leyo nto, ugcina induku ayisavumi ukusebenza ngoba ususebenzise lokho. So ukuziklina umzimba u-number 1 ufuna ukuyi-reversa lento if sunenkinga. But I think umlaleli osekhaya, more than anything, akabheke entweni esikhulume ngazo esithe kungaba yinkinga, okay? Before ufike ekudleni, hamba enkingeni kuqala, ukuthi kumina inkinga yami ikuphi kuze kwenzeke lokhu, okay? Ukuthi i-relationship ayikho stable. Kuney'nkinga ekhona, ngihlale ngixabana. Yes, mhlambe yimina, i-past yami, into engidlule kuzona, izona lezi ezingibangela inkinga. So thola awukuzibheke wena kuqala, uzibheke impilo yakho ukuthi uphila kanjani, ubheke ubudlelwane bakho, uhambe kadokotela, uzi-check nje umzimba wakho, i-prostate yakho i-right, u-healthy, uphila kanjani, ngoba konke okwenzakalayo endukwini most of the time siyakwazi ukuthi siku-reverse. Dokotela, ngiyafisa ukuthi ngokulalele manje nalo wesifazane osethi ngimsiza kanjani ubabazi wami mayina le nkinga le? I-support into yokuqala, alright? Kubalulekile ukuthi uwumuntu wesifazane um-supporte umuntu wakho kule situation, kungabi khona ukugxekana, ngoba yabona manje kwagxekana usezugcina sekusaba, egcine engasakwazi ukuthi enze lutho nawe ngoba usuyasaba. Uyabona, last week kwi podcast yami kunomama wafona wathi una 10 years indoda yakhe inomunye umuntu wesifazane, kodwa manje uthi uyazibuza ukuthi wenzani, ngoba uthi ngoba akalali nami, kodwa lo muntu wesifazane ubekezele kanjani, ngoba kumina induku yakhe ayivuki, useze wammithisa, ummithise ngani, ngoba induku ayivuki la kumina, uyabona? So izinto ezinjalo ziyenzeka kubudlelwane. So as umama, m-supporte, but into lento inganikhulume nobabili naye ubaba angagcini eseba nezigqubo, eseba nenzondo, eba ne-anger, egcina ngasaxoxe, akasafuna ukukhuluma kwanawe, usiyazi. Akasafuna ukuthinta. Akasafuni lutho, akasafuni ukukuthinta, usiyakusaba. Waliwa induku kahle kahle. Yena uyakuthanda. Yena uyakuthanda, kodwa induku cha, kodwa phela lalela, hayi, uyayifuna phela umama induku. Nayo enye izinto ayizele le ekhaya induku, so akukhulunywe ngayo, akukhulunywe ngayo induku. Nayo ihloniphe phela, mamtheni. Induku ihloniphe, ngoba uma usuwaliwe yiyona, hey, inkinga mase sikhuluma ngiyoyincenga e-toilet manje, izama ivele ithi induku, mamtheni, ithi Ithi Cha, ithi intombi yakho akuyona eyami. Uzokwenza njani? Igangele yakhe induku incama i-toilet kune bedroom. Siyoxoxa phela, siyoxoxisana ukuthi nangu mamthembu usekhona futhi kungihlaza. Hayi, ithi induku Owakho wamkhetha wena. Lalela, angisekho, ngihambile ke mina, sengihambile, sala nentombi yakho. No, kodwa uyabona ukubekezelana is very important, noku-supportana. So if umuntu wakho uzothi asambe sobabili seka dokotela, ngoba uyambonisa ukuthi le nkinga akuyona eyakhe, kodwa inkinga eyethu, so sobabili siyawakha lo muzi and sobabili siyawakha lo budlelwano. Dokotela, kuhlale kuyintokozo. Ngiyazi ukuthi lesonto nangesonto uzophinda futhi kube khona ukwenzayo lapha ku-YouTube, and abantu kufanele bakulandela nakwinkundla zokuxhumana. Yes, kumele namhlanje ngakulesonto ke sobe ngiphethe uVusumuzi. Uyakhuluma ngesonto udlube ngiphethe uNtomzodwa ubuyinkomo. Kuloko ngizobe ngiphethe umphambili. Ngizobe ngiphethe uVusumuzi, ngifundisa ngaye ukuthi umthintaphi, umthinta kanjani. kanjani. So ngitshela wena mama ekhaya noma sisi, uma ufuna ukuthi uyawufuna ukwazi nje ukuthi ubaba wakwakho umjabulisa kanjani, asikhulumi ngokukhotha, ukumthinta ngesandla nje, umbamba nje ngesandla nendawo ufuna ukumthinta ekuzona kuze umvuselele, ukuthi uyambona ukuthi uthe wangena kuwena wawa phinda khona kunamabhathini okufanele ukuthi umpresse kuwona ukuze aphinde futhi avuke. So besenza lokho ke namhla kule weekend ngo6 ngesonto ngizobe ngi live nginawe, so besixoxa nawe, ungisendele nama VN. Okubalekile umlaleli aka subscribe, i like i page ukuze bengasivali, bangasho ukuthi ah ngikhuluma izinto abantu abangazifuni. Uma uyithanda into engiyikhulumayo, hamba epage lami ku Dr Nomcebo Mthembu Network, ulike, ufake ne notification kuze njalo uma sengiyi on nawe u on, sibe on sobabili. Uyamuza le on. Okay, abantu abangithole ku Medilution, inumber ithi 031 765 84 75, naku Facebook. Uyangikhipha noma uyangifaka? Asoba nenkinga. Bye bye. So Ngizakazolalela ukhoza maphiko phiko.